Amakhulu ababhikishi ahambise uhlu lwezikhalo kwiziphathimandla zedolobha nasemaphoyiseni afuna ukuthi kuqiniswe umthetho kulabo abatholakala ukuthi bakulelizwe ngokungemthetho, kuvalwe izindawo ezidayisa izidakamizwa, kuqedwe nokushushumbiswa kwabantu. Lo mbhikisho uyingxenye yemikhankaso eminingi eqhubekayo ezweni yokuphikisana nokugcwala kwabantu bangaphandle abangenawo amaphepha abagunyaza ukuba kuleli. Our demands, we respectfully demand that the Magistrate of East London Court deny bail. Ningayivumi nikhabe ibail for accused person who cannot produce valid South African ID documents. Abagqugquzeli bemashi bagxeka uhulumeni ngokungabeki eqhulwini abantu abangumthinti wokuzimilela kuleli. Bathi uyena imbangela yokugcwala kwabantu bakwamanye amazwe abangenamaphepha ngokungaqinisi imithetho elawula ukungena nokuphuma kwabantu kulelizwe. Why all these people are flooding here? Our government have set us out since the dawn of democracy. As we are here, we are expressing ourselves. Ababhikishi banxuse iziphathimandla ukuba ziphendule ngokusheshsha lezi zikhalo zabo.